Sanibonani. Ake ngikhulume nomama, nosisi, nogogo asebaphenduka amabhishopi, baphenduka abashumayeli, baphenduka yonke le nhlobo le uNkulunkulu angayifuni ukuthi yenziwe umuntu wesimame. Ake ngikhulume nabo namhlanje. Ngiyazi vele bazongizonda, vele iqiniso leyababa. Vele ngizela amaqiniso la. Angizelanga ngizokhuluma manga. Uma le verse engikunikeza yona uyivule eBhayibhelini lakho ungayitholi, ungifonele nazi inamba zami. 078 214 3189. 061 458 5537. Ngivule la eBhayibhelini nanti. Encwadini kaTimotheo wokuqala. uTimotheo wokuqala isahluko esesibili. Iverse 10. uTimotheo wokuqala isahluko sesibili iverse 10. Kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuba besaba uNkulunkulu mabahlobe ngemisebenzi yabo emihle. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Kepha angimvumeli owesifazane ukuba afundise nokuba abuse phezu kwendoda, kodwa makazithulele. Ngokuba uAdamu wabunjwa kuqala, emva kwalokho uEva. Futhi uAdamu kakhohliswanga, kepha owesifazane owathi ekhohlisiwe waphambuka. Timotheo wokuqala isahluko sesibili ngale ku verse 10. Sengiya manje encwadini yesambulo. Isambulo 2. Isambulo 2 uverse 20. Kepha nginalokhu ngawe, kusakhulunywa ngomuntu wesifazane la. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumela owesifazane uJezabeli ozisho ukuthi ungumprofetikazi. Wonke umuntu wesifazane ozibiza ngomprofetikazi noma ngobishopikazi noma ngomshumayelikazi uthi uNkulunkulu lo muntu lo wesifazane yini? uJezabeli. Yini kuJezabeli? uJezabeli uTikiline, uNondindwa, isifebe, uNonkiroyi, uNontoronki. Akusho mina, ngifunda incwadi la isambulo sesibili ngiqale ku verse 20. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumela owesifazane uJezabeli ozisho ukuthi ungumprofetikazi afundise adukise izinceku zami ukuba zifebe zidle okuhlatshelwe izithombe. Umuntu wesifazane ozibiza ngomshumayelikazi noma ngomfundisikazi noma ngobishopikazi noma ngopastakazi ufundisa abanye abantu besimame ini? Ubufebe, ngoba uyena uNondindo wokuqala, uyena isifebe sokuqala, uyena uNonkiroyi wokuqala, uyena uNontoronki wokuqala. Akusho mina, uyivule nawe uzifundele. Kubo mama ke nosisi nomalumekazi nogogo abazazi ukuthi bona bamabhishopikazi, babashumayelikazi, babafundisikazi, nansi inkinga nansi ingxaki. Uthi umdala yikho yonke lento enenzayo ubufebe kuphela. Akusho mina, zifundele nawe. Ngiyabonga.